Hey mama. Mama. Hey mama. Hey wena. Yazi umngane wami uphilile, uphila kahle shame kubo. Ngumthengela ifoni lena abeyisho ebizwa 6K. Yeah. Ibiza malini? Hayibo. Hayibo. Ibiza 6K ma yini washintsha nje? Khululeka ngane yami akunankinga. Hayi nani engithetha mhlampe ufuna siyoshutha ngihamba mama. Khululeka ungahamba kodwa ungabuyi ebusuku. Yabona mama le ngizokubona late. Soboy ngithole lapha parking. Nasi. Hayi mngani, zinhle iy'thombe zethu shem. Hayi cha, zinhle. Inhle le foni yakho mngani yazi. Yo zinhle nethombe zethu shem. Ha mngani ngiyabonga yazi, ngiyabonga. Mngani, kodwa ke ngicabanga ukuthi sihambe sekhaya. Kunezinto engibekele zona. Ewu kakaze yini leyo wena? Hey Lwandle, yazi ngifuna lento. Lento ngentashi. Lwandle. Yini manje le? Izingubo zabani lezi? Zinhle ne? Izingubo zami engiziphiwe uphilile noma wakhe. Yazi uZodwa akangiboni. Akangiboni ngempela. Ucabanga ukuthi mina lo sengiswele ngale ndlela yokuthi angikhona ukuthengele ingane yami izimpahla. Thatha lezi zinto uziphindisele. Oh mama, Siyezwana. Mama, ayikho ngawe lento, ayikho nangalezi zinto. Umona nje okuphethe mama. Angazi ngawe. Engikwaziyo ukuthi nalezi zinto ngiyazidinga. Mama nje yekela umona. Hayi bo, hayi bo. Hey wena sokhuluma nami kanjalo. Mama, Eh? umona nje okuqedayo. Ukhuluma nami na kanjalo na? Mama, hey, hey. Uzodwa. Sala. Uzodwa akangiboni. Abongibuza mina nguMaNtuli kayi-one. Zodwa. Zodwa mngani. Hayi kunjani mngani angisakwazi. Ngiyaphila mngani mfazi. Hlaselwa wena nje mngani wami. Hey, isimo mazi. Ngizokhala lana kuwe mama. Ngisazocela ungiboleke u-200 rand. Khona ngizozama ukuthenga ishipo. Wayi akunankinga mngani, yazivele ikhona imali. Uthi ngiyokubhekela-ke. Okay mngani. Inyama yodwa kalo mfazi. We, ma, yo, yo. Ngiyabonga mfazi. uNkulunkulu akubusise. Hayi akunankinga mngani. Akwande Izandla ziyagezana. Kwande mngani nala uthathe khona. Mfazi. Yo, hayi usebenzile nomuzi wakho. Hayi, muhle. Hayi ngiyazama mkhozi. Kodwa-ke manje kumele ngiphuthume emsebenzini vele lunch yami siphelile. Oh, uhle ekhaya vele mkhozi. Yebo, Hayi. awuseduze emsebenzini. Akunandaba mngani-ke. Vavavum vele. Hayi bo. Eh. Yo, phela siyofana. Eh? We? Ngibiza nina enisebenza ebumnyameni emfihlakalweni nina enisebenza emanzini ngithi hlanganani ngithi le mali le ayibuyele nani ngithi ngifuna uma ifika kuZodwa ifike ibe yithunzi elimnyama ifike ibe yindlala ngifuna angaphinde athenga into entsha ngifuna imali ipheliswe okwamanzi ashiswe yilanga ngifuna ahlupheke asebenza ngifuna angene ekweledini aze ayofa ngoba ngiyabopha kanjena ngithi zonke lezi zinto lezi engizicelile azenzeke ngithi zonke izinto zakhe azibopheke. Yes. La. Le. La. Sawubona ntombo. Zani yena intombazane kamama mara. Hayibo mama, wajabula kangaka kwenze njani? Hayibo. Sokuyicala yini ukujabula? Tshela mina. Hayi lutho akulona icala ukuthi phela mina ngiyacaka ukubona ujabule kanje. Hayi. Uba Hayi uthini manje uphilile naye? Manje. Hello. Ha? Hawu mngani. Hayi bo mngani. Hayi thula thula kancane ngizoza kuwe manje. Sokhuluma ngifika lapho kuwe. Sharp. Kwenze njani ngane yami? Hayi bo Ngabe yonke into ihamba kahle. Hayibo. Hayibo mama. Umntu mama. Hey mama. Umama kaphilile akasasebenzi, uxoshiwe emsebenzini mama. Hayi. Awu. Kodwa ngane yami saze zazimbi lezo ndaba. Ngabe inkinga yini? Hey mama, angazi futhi sengiqedile nokubhala. Futhi ngihambe ngiye kwamngane wami, akekho right. Singaphuthuma ngane yami. Hey mama, kubi. Isimo sinenzonzo lapha. Ngigadele la. Bye. Kuyophela sofa. Ngasho ngathi yogcina mina. Tadadadidi, tadada, yola, thila. Yo. Ash Mantuli. Yo. Yes, this. Cabanga mngani, umama sephelelwe umsebenzi. Mina komele ngibuyele emakholeji wala endaweni mngani. Sekuphele 3 months. Umama akaboni wenzani ngemali mngani. Hayi mntanami, kuzolunga izimo ezinjena ziyafika empilweni. Kodwa lokho akusho ukuphela kwempilo, kusho ukuqala kwento. Yezwa mngani wami. Eish mngani wami. Futhi akumelanga sihlezi samukela okuhle kuphela kuNkulunkulu. Nezimbi kuzomele sizamukele. Ngoba izimo ezinje zenzeka ngesizathu futhi nangentando kaNkulunkulu. Hey, uqinisile mngani. Bathi ukuwa kwendlu, ukuvuka kwenge mngani. Engathi bangangithatha kule college yala endaweni mngani. Nginesifiso mngani wami, bazokuthatha ekholeji yami futhi senza nezifundo ezifanayo, sizifunda naseklasini elilodwa. Mngani. Hey, nami ngingajabula ngoba iyona college umama athi uyoqala ukungibhalisa kuyona mngani. No, ngaze ngajabula mngani wami, sizofunda ekholeji eyodwa. Ngajabula mngani. Kuzolunga mngani wami, yazi ngizohlezi nginawe ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga mngani. Yini wena? Ususakele. Yini? Ewani lo msindo lo owenzayo? Bo, hey, nxese bo mama, yazi ukuthi nje ngijabulela ukuthi uphilile uzofunda esikoleni sethu. Hayibo, bese ukuphi ngaleyo ndlela ukuthi akasakhoni nokukhokhela ingane yakhe esikolweni? Kanti ubesebenzani yonke le minyaka? Eish mama, yazi isimo besisisibi kakhulu khabuphilile. Kuze kwaphela u4 months nje mama yakhe engasakhokhi lapha esikoleni sakhe and siyaphila nomsebenzi. Hayi, bese kukubi ngempela ngane yami uma kunjalo. Kodwa kuhle for wena ngoba senizobonana njalo nje ninomngane wakho esikolweni. Yebo mama, ngijabule kakhulu nje impela ngoba sekazofunda esikoleni sethu. Eish, wothi futhi ngihambe ngiyombona ngizokwazi ukumtshela ukuthi siyabhala sino-4 yama-test. Ubone. Hayi. Ungikhonzela kuzodwa umngani wami bo. Ngitshela ukuthi ngithe hello. Angizokukhonzela. Ya. Yabona manje. Yabona manje kuphelile ukuhambela phezulu njengephikoko. Akekho umuntu esafunda naye, sakhula naye azophumelela mina ngisahlupheka. Hayi, nguMantuli kayi-1. Kabili uyangihaqaza esithombeni. Halala. Uthi ke ngenza itiye mina. Ngena. Kanjani manje? Ngani, phushela left. Okay, mngani. Ah, mngani wami. Ngani. Ngaze ngafika. Uright kodwa na? Ngiphilile impela. Mngani wami. Yo. Cha wazothembeka ke mngani. Hawu mngani. Sho, ngiyajabula. Hawu mngani, ngalenza kanjani iphutha lelo ukuthi ngingezi kuwe? Hawu mngani mfana. Yo, jabule kabi nje since nje sengizofunda nawe. Kuzoba lula izinto ezi futhi mngani lapho. Kabuhlungu. Yonke into izoba right, izoba sobambisana mngani, sisizane la kumele sisizane khona. And ngikuphathele nama-notes ke wena mngani wami. Ngani, Thingbo? Hayi bo, yini manje ungandongoza ukubona into ezingaphambili. Hawu mngani. Hawu. Bisa ngithi. Thingibona mngani. Lokhu i-lecture yethu ijwayele ukukuveza yabona. So uma ufunde lokhu sizabe ishayile nje. Baba. Mngani yazi ngiyabonga. Kanti ke mngani yabona uma ngabe sizokwenza izinto sobabili mngani, kuzoba lula ngempela sizobambisana ukwenze izinto nje ndawonye, kuzoba right yazi. Uyazi mngani wami awu. Mina ngijabule nje ukuthi sesizofunda ndawonye. Ngiyabonga mngani, ngibonga kakhulu. Eish, isikhathi siyangishaya manje. Sekuzomele ngiqale amabhuwa before uma ifika. Oh, phela ngithu. Ama ngikuxoshe kumele ngipheke ngempela. Mngani ke thinga ukhiphe uzokwazi ukube ngibeka amabhodo. Okay mngani wami. Ngani kodwa ke ngibonga ngiqedi bandla ngisizile. Okay mngani. Eish. Hawu, soze uyangivulela nkosi yami. Hawu, mngani, ngithi Angikukhombisile ukuthi uvulwa kanjani. Zodwa mngani. Hawu. Ngodabukisa nje. Hey, impilo mngani wami. Kodwa usaphila mngani wami. Hey, ngiyancenga nje. Mngani ngithi ngiyeza. Hayi, angithi ngiyabuka ngibuke imoto ingekho. Imoto yiphi mngani? Impilo sisi. Imoto igaraji layilanda. Nendlu ubone nje ngihleli nje bangane bayithatha neminye. Ngisabathe ngivala la kuvuleka la. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani ngempela. Hayi mngani wami, azi bengilokhu ngithi ngizoza ngizokubona. Manje ngibanjwa amasenti. Ene ngizwile mngani wami ngokuphelelwa umsebenzi. Kodwa isimo sinjani mngani? Hey, kuyabheda mngani. Bheda ngempela futhi. Kuzolunga mngani. Yazi kuthi uhlale emthandazweni. Ayikho into ezokusindisa. Kuzolunga mngani. Hayi, somele ngihambe mngani. Yazi nami ngizofane ngiyobeka amabhodo lapha ekhaya. Hayi ucine njengomfazi, guce ngedolo. Yonke into izolunga mngani. Ngiyabonga mngani wami. Hayi, uzasala kahle mngani wami. Ha, Lwandle. Yo, sohlezi ufunda ngani yami. Njani? He mama, Hayi wena mangathi he. he yazi uphilile mama umngani wami usmart. Uthole 99% uphume unumber 1 kula 99. Unihlule nonke. Sihlule sonke mama kula exam lawo besiwabhala. Ngithi nje kungisizile ukuhlala naye ngiphuma unumber 5. Number 5. Hawu bokuyini na akufani Samini. Hayibo. Hayibo ha. Wenza ngathi manje hayibo ha. Akufani ngigcineni nje uphuma number 5. Hawu. Futhi sengiqedile ukubhala. Ukuthi ngihambe ngiyogeza. Ngizohambisa ibhuku lakhe. Ugade futhi la. Bona, ungabona emehlweni womuntu wami. Wena philile. Wena philile. Ungezwa next, ungaboni. Ngithi ube uyisidom dom dom dom. Ngeke ngikwazi ukusebenza umngani. Ngize ngisebenze umama. Hayi. Hey, bathini? Hey, ngizashaya abantwana. Hey, kona lokho. Ngenxa yabazali. Hayibo, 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 hayibo. Kwenzakalani ngamehlo ami? Hayibo, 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 kwenzakalani? Oh, guys. Yo, mama. Wait, amanzi. Yo, yo, yo. Wait, ma. Wait, ma. Wait, ma. Ndakalani. Oh, ma. Kwenzakalani? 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 Okay. Ma! Kwenzakalani? Ngiyakwazi ukuthi ngingabona.